akuphela amandla omzimba ngiyakuthi ndakudinwa ndakudinwa ayaphela amandla akuphela amandla. Thank you, Jesus. Isiphakamise phakamisa izandla thiwamgolo kuamandla ayatholwa ngokuhlala Jesus ngokuhlala kuNkosi amandla ayatholwa ngokuhlala kuwe Baba. Thank you Jesus. Ngokuhlala kuwe Nkosi phakamise izandla. Thank you Jesus. Kiwamgolo Thank you Lord. Izandla zethu iphakeme bazalwane ebusuku. Ngibingelela umakoti wewundlu. Ngibingelelwa abagezwe ngegazi. Ngibingelela labo abageza ingubo zabo egazini lowundlu. Thank you bazalwane aba online for continuing to give. Iminikelo yenu siyayibona. Thank you for keeping us online. Namhlanje ntambama ngivumeleni bazane ngingachithe esinye isikhathi. Hawake siphakamise izandla zethu bazalwane. Yamngelo indumiso. Yamngelo ebusuku. Yamngelo indumiso. Yamngela. Unkosi Kiphakamisela inhliziyo yami kuwe msindisi uyithemba lami ekuhambeni khona walizwa izwi lomkhuleko wami. Ngikhala welula isandla sakho, welula isandla. Hey, wangiphakamisa ngizolibonga.
igama elimnandi, elimnandi, igama lakho nje, igama lakho, sho, igama lakho nje. Uyiphakamise for the last time. Ngizamandla ushapha kamusa rika papa pasha ngizukhona ebusuku rika papa pasha ira papa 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 ira papa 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 pasha ngizindambiso rika papa papa pasha ira papa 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 awufuni wakho uthandaza rika papa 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 yenderebebebebebesha urabasikathala babashika bayede ebusuku uyigorha lemfazwe bayede ebusuku uyinganghalala bayede ebusuku uthixo wenyaniso siyabonga. Siyabonga uyiphakamise leso sandla uyinkosi ephakemeyo. Hey, bongani inkosi yaseSalema. Hey, ngicela ningayibambi bazane bami, ngicela ningayingami bazane bami. Urabashata urabapapapapapapapa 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 urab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 
Oh bazalwane, uyinkosi ephakeme. Bongani inkosi, bongani ohlele esihlalweni sobukhosi. Uyinkosi yenkazimulo, uJehova igama lakhe, kusuka ephakadeni ukuya ephakadeni. UJehova igama lakhe, umlilo odlayo, umlilo oqothulayo. Bangcwele, ngicela siphinde siyiphakame usha. Irakamashai, kungabikho umuntu othule la endlini, akube khona into eyishoyo enkosini. Umurena wamarena, ukhoshi yedikhoshi. Irabashaba katabasa, irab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 a, bababababababa. Baete, baete, moshugile, aulina, aulina muswa. Awulinganiswe busuku, awulinganiswe busuku, awulinganiswe busuku, awulinganiswa. Bekunguzolo, nguwe kusihlwa, nguwe wona phakade. Awuyiphakamise for the last time. Nasiphi na isimo
Hallelujah. Asilalele isimo sakho. Nesakho isimo asilalele ebusuku. Neyakho imeko ayilalele ebusuku. Ukhona ntambama ngiya ushapaka musa. Nasiphi na isimo nasiphi na isimo siyamlalela. Wena olalelwa sisithalwa. Wena olalelwa wena olalelwa nayimfelo imfelo. Allow me bazalwane. Oh kodwa ngiyawezwa manje. Jesus. Ngingasho ngaphandle kokungasabi. Siyaqashuka izibopho ebusuku. Ngingasho ngokungangabazi. Ongekho kuzoba khona namhlanje. Okulahlekile kuyabuyiswa. Nasiphi isimo siyamlalela. Ngivumeleni bandla lika Christ. Ngivumeleni ingceku nezincekazi zenkosi ezikulendawo. Ngivumeleni bazalwane all over South Africa who are tuned in tonight to welcome in this podium a woman of God, a vessel of honor. And listen to me. I am not just introducing a woman of God, but I am introducing a living legend. I am introducing an apostle to the nations, an apostle of Jesus Christ. Ngethula kunina ngenhlonipho umntwana wasendlunkulu. Ngethula kunina ngenhlonipho the founder and the senior minister of Teach All Nations. All the way from Johannesburg. Let me introduce to you tonight isitsha sikaNkulunkulu. uNkulunkulu azosondla ngaso. Ndaba ezitha kwamukelekile ntwana. Kwamukelekile ndaba komkhulu. Asihlanganiseni izandla zethu. Samukele incekazi kaNkulunkulu ophezulu. Hallelujah. Asishayile uBishop izandla ezinkulu bazalwane. Hallelujah. Zingaba nkulu kunalezo. Hallelujah. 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 Thank you. Singahlala phansi. Angibingelele bathandekayo. Sobaba Bishop nomama. Ingceku zonke ikhona. Bazalwane bonke ngiyanibingelela abathandekayo egameni lika Jesu. uKristu inkosi. uKristu inkosi. uKristu inkosi. uKristu uyinkosi. uKristu yabusa. Ngiyabonga kakhulu again angiphinde. Ngiyambonga uNkulunkulu ohambeni lwempilo wangihlanganisa nalomndeni laba bantu bakaNkulunkulu. Kwaba khona ukuhlangana nobuhlobo nohambo lwempilo eseselihambile. Angibi namahloni ukuthi abantu bohambo lwami
bakhona njalo nje empilweni yami, bahlala bekhona. Noma umhlaba ungavaleka sekuthiwa singabonani, ngizoyithola ikholi kaBishop ethi Mntwana kodwa nina nisekhona yini ngapho, nakho singasazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyabonga kakhulu Bishop ukukhona bakho nomama empilweni yami. Ngibonga ithuba onginikeza lona kulomsebenzi uNkulunkulu akwakhise wona nakwethembele wona. Ngibonga ukuthi wethembele kuNkulunkulu wami, wethembele nakwi-message engishumayelayo, ukuthi angeke ngishumayele into edukisayo. Bazalwane ngihamba nabo, ngihamba nompostoli noNgogo, ngihamba noBishop Mathabatha. Ngicela baphakame bazalwane bababone, because abababone kahle la bebesinabo emini. Umpostoli noNgogo, uBishop Mathabatha. Amen. Cha asiyezwini bazalwane, uBishop useyithathe wayijikijela le kude. Asiyeni ezwini, iningi kakhulu into kaNkulunkulu. Ngesinye isikhathi uNkulunkulu akafuni ukushiwo yethu ukuthi yena ubani, uyafuna ukuzisho yena ukuthi yena ubani. Kuyenzeka uNkulunkulu asivale athi singasho lutho, uzozisho yena ukuthi yena ubani. Ma uNkulunkulu ezisho yena kuzwakala ngumdumo, njengoba siwuzwa nje umdumo nje. Mawuzwa nje uBishop lokho ethi ngiyawezwa amandla, kusuke kunendlela ethile kuma levels athile uNkulunkulu afuna ukuzethula ngayo. Uma ke kuyena ozethulayo uNkulunkulu, akekho umuntu okwazi ukwenza utho maye enendlela ethile, ngoba uba nezindlela uNkulunkulu azethula ngazo kubantu bakhe ngezikhathi ezahlukeneyo. Yena uNkulunkulu azethule, yena azisho, yena uNkulunkulu azisho yena ukuthi yena ubani. Sizofunda izwi lenkosi. uNkulunkulu uyazisho, uNkulunkulu uyazisho yena. uNkulunkulu uthi uma ezozisho ngegama, ma bebambene noMoses le intabeni zaseMiddle East, uthi uMoses angikwazi, ngifuna ukwazi ukuthi ngihamba nobani, ubani wena. Uma uNkulunkulu ezozethula, uthi uNkulunkulu kuyo yonke lento yokuthi uzokwedlula uMoses akaye endaweni esedwaleni, afike kuleyo ndawo ame kuyo. Yena uzothi medlula abeka isandla sakhe edlula. Uthi uNkulunkulu kuMoses, ngiyolisho ngolibiza igama lami. Lento ukuthi ngiyolibiza igama lami ithi ngizozisho, ngizozidumisa, angidingi abadumisi. Angifuni namhlanje abantu abazongidumisa, uzozwa ngami ukuthi ngubani igama lami. Lento esithi amagama kaNkulunkulu sawazi ngoMoses ngoba wazisho, kwezwakala ngomdumo nokuzamazama kwentaba nokuqhuma kwamatshe nokuqhekezeka kwamadwala nokuwa kwamatshe esibhakabhakeni nembani eshoyo ukuthi uNkulunkulu lo ozayo uma eza ezimemeza ethi igama lami nginguJehova ngoba uyakwazi ukulisho igama
igama lakho, uyakwazi ukulibiza igama lakho, uyakwazi ukuliphakamisa igama lakhe. Kahle kahle uNkulunkulu uyakwazi ukuliphakamisa igama lakhe. uNkulunkulu uyakwazi ukuliphakamisa igama lakhe. Uyakwazi uNkulunkulu ukuliphakamisa igama lakhe. Kahle kahle uNkulunkulu uyakwazi ukuliphakamisa igama lakhe. Kahle kahle uNkulunkulu akancengile, akancikile kumuntu ukuliphakamisa igama lakhe, ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukuliphakamisa. Kahle kahle yena uyakwazi yena ukulibiza igama lakhe. Yena uyalibiza igama lakhe. Yena azibiza, uyasibiza uSimakade, azibize, azisho yena ngegama lakhe. uNkulunkulu uyazisho ngegama lakhe. Ngashumayeleni phakathi kwenu ebusuku, uNkulunkulu uyazisho ngegama lakhe, azibize, azethule. uNkulunkulu uma uMoses le entabeni zakwaMidiyani elusile, besejwayela ukulusa, ehamba laphayana befundisi ekweluseni, ulusile, uluse izimvu zikaJethro sekweluseni. Uma elusile unothisa into angakaze ayibone ngezinye izikhathi, ngoba kuyenzeka ukuthi sambe ubuye ubone enye into ongakazi, ngoba uyazimemezela. Ubusubona into ongakaze uyibone, mayibona into angakaze ayibone. uMoses uthi kuZiphora, awusale ke ngenyuku, uthi uZiphora kwenze njani? Uthi nasi isihlahla singenzela into engayazi, kaze ngibone into enje, kade ngelusa, futhi mina kade nginqamule entabeni, angiyazi lento engibonayo. Ngibona isihlahla siyavutha, kade sivutha, kodwa lesi sihlahla sishi kodwa siyavutha. Ngokwazi kwami into evuthayo iyasha, isukisha, futhi iyaphela. Lesa sihlahla siyavutha kodwa sishi futhi asipheli. Ake ngisondele esihlahleni esivuthayo, esivuthayo kodwa singashi. Ngifuna ukusondela uMoses esondela esihlahleni esivuthayo kodwa esingashi. Ma approacha izulu bese limlungusa, limbona ukuthi lo mfana uyasondela, ngoba mawusondela liyakubona izulu, can notice you ukuthi nangu lo muntu uyasondela. Indlela eza ngayo isondela kimi, le ndlela eza ngayo mayisondela lamstop bishop, lathi stop. Kasondele, sondele enye indawo le, enye indawo. Manje uMoses hlangana nento esibili, isihlahla siyakhuluma. Kade ngelusa, sengingcwele kweluseni, akaze hlangane nesihlahla esikhulumayo. Ma abantu belokhu bekubona uhamba bishop, ungena phakathi kwezimo uphuma, abazi ukuthi yini ekuhambisayo. Kanti into ekwenza uqhubeke uhamba ukuthi wabona isihlahla sivutha kodwa singashi. And leso sihlahla sakhuluma, ngoba ihlahla zakulezi intaba ezingcwele ziyakhuluma, ziba nama voice. Kube khona into esisho kumuntu uMoses uthi, oh no, ngisibone sivutha singashi, manje sesiyakhuluma. Asondele, asondele, hlabatha unyathelile, ngcwele, khumula, khumula, bese khumula. Impatata usenikwe instruction, because awukwazi ukuhamba kulomhambo ungazange unikezwe i-instruction. Mina ngisaxakekile bishop. Cha bishop, hlala phansi. Ngisaxakekile, ngixakwe abantu mambishop abahambayo, bayahamba, bayaqhubeka, futhi bayashesha, futhi bathi thina
sabona isihlahla sihamba kancane. Thina sabona isihlahla bathi sihamba kancane, ngithi thina silibala kuhamba sithatha ama instructions ukuthi thini voice ephuma esihlahleni ngoba ithi into yakulomuza I can't move without instruction from the tree ekhulumayo ngoba ihlahla zala ziyakhuluma. Manje bahambe beshesha kodwa bengayizwanga ivoice, bengazwanga nanokuthi bahambe yini noma bame ngoba kibo bonke okuthwena bahambe abantu bengazwanga nje ukuthi kuthwena abenze njani kodwa bona bese bayenza. Bese uNkulunkulu bese uma uMoses exakwa yinto yokuthi sebexoxile mambishopi kodwa manje uthi mina phela ngiyazi le angase ngihlangane nayo manje ngizothi ubani uNkulunkulu kuyazethula ngiyothi ubani uyazethula uNkulunkulu uyazisho uNkulunkulu God can introduce himself. Our God, even this night, God want to introduce himself to you. Ngoba kunezinye ingcenye ongakayiboni zikaThixo. Kunezinye ingcenye zikaThixo ongakaziboni, ongakazazi. Kukhona ingcenye zakhe ongakazazi, kunamasayidi ongakawaboni. Nasebusuku nje ufuna ukuzintroduce, ufuna ukuzethula ngoba uyazethula uThixo azisho. Ningi into ongakayazi ngoNkulunkulu ngivumele kulesikhashana enginaso ngidlulise lento ayibekileyo because uNkulunkulu ufuna nje la uzozisho khona abantu ofuneka baphume sebemazi futhi ngenye indlela. uNkulunkulu Bishop yakhumbula ubaba uMtsweni exoxa udaba lwakhe isoka lami ke lelo angishumayeli ngingakhulumi ngalo. Uyakhumbula ubaba uMtsweni mexoxa indaba yakhe yaseZambia ethi uma ethi uRenard Bonke abahlukane manje yena uya in deep Africa so ababuyele endaweni la ayibathathe khona athi ubaba uMtsweni kase ngithi okay ngizwile ake ngiyothandaza. Uthi ngihamba ngafike ngathi uNkulunkulu angifuni ukuthandaza ngicela sibe nomhlangano, ngicela ukuhlangana nawe ngolwesibili sihlangane ngo6 sizohlangana lapha etendeni. Mawuza kimi ungamshiyi uJesu nomoya ingcwele ngoba ngifuna ukubonana nani nobathathu, ngikhulume nani nobathathu khona izinto engifuna ukunichazela zona ezenzeke emhlabeni eningazazi nina njengoba nihlele ezulwini. Hallelujah. Uthi uma efika etendeni la wayethi yohlangana khona noNkulunkulu wafika wambekela izitulo ezintathu wayeseyikhava ngeshide elimhlophe wayesebeke sakhe ngapha ethi lesisohlala mina nina nobathathu nizohlala kulezi izitulo kuzohlala nina la. Uthi uma efika elinda ukuthi uthe ngo6 uthi kwathi makuthi 5 to 6 kwaba khona ukukhanya okukhulu. Uthi ngase ngibuke iwashi ngathi ayinisheshile ngilindani ngathi ngo6 ngiyabonga ukuthi senifikile ngiyabona kodwa ni early ngizoqala ukukhuluma nani ngo6. Makushaya u6 uthi ngase ngima phambi kwalezi zitulo ngathi ngiyabonga ukuthi nifikile njoba nginicelile ukuthi nifike. Ngicela ke nime ngenyawo nivala amehlo ngifuna ukuthandaza. Manje mangithi baba mawucimezisa nje uNkulunkulu wawucabange nathi ngangilindela ukuthi angibuze ukuthi ngimvaliselana amehlo ngimtshela ukuthi la emhlabeni masikhuluma nani nisezulwini siye siwavala amehlo. Manje nani njoba nize emhlabeni nizokwenza ngendlela esenza ngayo nizovala amehlo ngifuna ukuthandaza. Thi ngase ngiyathandaza mangiqeda ukuthandaza ngathi hlalani phansi ngibeka udaba lwami.
Thi mabe ngisengithi ke sebehleli phansi ngathi nalo udaba lwami lendoda owathi wena uNkulunkulu angihambe nawo soshumayela ivangeli ithi asehlukane manje wena ke uNkulunkulu uthini ngenze njani uthi uNkulunkulu wayesengiphendula wathi buyele ethembisa la waqala khona umsebenzi oqalayo uqedanga nginikela ithembisa esandleni sakho njengamhla nginikela iJericho esandleni sika Joshua ngiyoba nawe insuku zonke lento engiyikhulumayo ngizoyifakaza futhi ngo9 emthandazweni uNkulunkulu uyakwazi ukukhuluma uNkulunkulu uyakwazi ukuzisho uNkulunkulu uyakwazi ukuzethula even to us uNkulunkulu uyakwazi ukuzisho ngicela nihambe nami bazalwane ningasali kulento engizoyikhuluma ebusuku kodwa anginiqedelelele ngoba angiyabona ukuthi seniyafuna ukizwa Bishop uthi uma befika ngo9 emthandazweni weteam yonke yeChrist for all nations bathandaza kwasherwa izwi kwashunyayelwa uthi uma ubonke vala ngomthandazo uthi ngangibuza ukuthi nganithe uNkulunkulu uzoyifakaza lento ngo9 nangu njena uPastor Bonke useyavala wena uNkulunkulu awukhulume lutho uthi ephakathi nomthandazo uBonke akangawusho amen wathi Pastor Mtsweni come and kneel down here uthi ngasuka phakathi kweteam ngafike ngaguqa uthi wathi uNkulunkulu uthi buyele ethembisa la waqala khona umsebenzi owuqalayo awuqedanga akade ngekho ngo6 wathi uthi unikela ithembisa esandleni sakho njengamhla inikela iJericho esandleni sika Joshua that says the Lord uthi baba ngaphoma ngasukuma ngikhala ngigijima ngathi uNkulunkulu ukhuluma nami ingani mina ngidlipa hapa ukhuluma nomuntu odlipa hapa uNkulunkulu ukhuluma nami mina uNkulunkulu ngidlipa hapa nomshibo kodwa wena ukhuluma nami ngizokwethula uThixo ofuna umazi ngenye indlela ebusuku chapter 43 incwadi kaIsaiah mayikhona umuntu ongangifundela ngicela ngibambele agijime from verse 14 to 21 43 14 to 21 Isaiah 43 verse 14 Usho kanje uJehova umhlengi wenu ongcwele kaIsrayeli uthi ngenxa yenu ngithumele iBhabhele ngiyakwehlisa bonke njengababaleki namakhaledi ngemikhumbi yokujabula kwawo verse 15 nginguJehova ongcwele wenu umdali kaIsrayeli inkosi yenu verse 16 usho kanje uJehova owenza indlela elwandle nomkhondo emanzini anamandla verse 17 okhipha izinqola namahashi impi namandla kuyalala kanye kanye akusana kuvuka kucishele kucinyiwe njengomongo verse 18 ningakhumbuli izinto zakuqala ningazindli ngezindaba zasendulo verse 19 Bhekani ngiyakwenza okusha ngathi ungalifunda kakhulu lelo verse verse 19 Bhekani ngiyakwenza okusha ngathi singasho sonke Bhekani ngiyakwenza okusha asambe kuyakuqhamuka manje angithi niyakwazi na yebo ngiyakwenza indlela ehlane nemifula kwahlongasibi verse 20 izilwane zasendle ziyakungidumisa amakhanka nezintshe ngokuba ngiveza amanzi ehlane nemifula kwahlongasibi ukuphuzisa abantu bami abakhethiweyo verse 21 laba bantu engizenzele bona ukuba bashumayele udumo lwami verse 22 Sekuright sithandwa sami inkosi ayibusisa ukufundwa kwezwi layo manje kuze kube phakade amen lapha ehleli khona kunesimanga ebukhoneni bakhe kunejabulo igama lakhe liyisiphephelo sa singahamba nani kancane bazalwane singahamba nani nje kancane nje ngiyama
ezilokhu zilwa noIsrayeli zaze zamazu Israyeli ukuthi unonkulunkulu omlwelayo. Bakhona nabantu uIsrayeli ulwisiwe ngoba lento yokuba ube nefavor kuNkulunkulu izokudonsela izimpi eziza ngenxa yokuthi kunefavor kaThixo phezukwakho. Kunezimpi kuma levels engilwa kuwo ezingezanga kimi ezize kuyo lento kaThixo engiyithweleyo mina. Kunezimpi kufuneka ukuthi understand ukuthi lento ayinakho ukwenza nami, ayihlanganisanga lutho nami, izolwa nayo lento kaNkulunkulu ethwelwe yimi. Inkinga ukuthi mina ngithwele into kaNkulunkulu, inkinga ukuthi mina ngifumene ifavor kuNkulunkulu. Ifavor kaThixo ikufaka ezimpini. uNkulunkulu umoya ingcwele if yona ngelinye ilanga bishop ngithi hayi mhlambe yibhadi lento okuthandwa uNkulunkulu, lento ake ngayibizi ngokuthi inhlanhla ishwa lami yiyo lento ukuthi ngathandwa uNkulunkulu. Lento lena ingifake inkingeni ngoba angingeni einkingeni zabantu besifazane, ngingene einkingeni zabantu bakaNkulunkulu. Angilwi izimpi zabantu besifazane, ngilwa izimpi zabantu bakaNkulunkulu. Abantu ke bakaNkulunkulu mabevukelwa yizimpi bishop bavukelwa base bavukelwe ngisho uAbsalom amadodana abo. Naye uAbsalom engaqondile ngoba umthetho wakhe akamzondo uyise, kodwa inkinga uphondo olwabekwa uSamuel phezukwekhanda lakhe. Lolu phondo lumxabanisa noAbsalom, lumxabanise nawo wonke umuntu aqhamukela kuye. Mayibanukela lamafutha avusa izimpi. Ifavor iyaqabanisa, ifavor iyayicreate izimpi. Kodwa ikhona into engifuna ukukushela yona ebusuku. Kunezimpi esizulwayo ayingazanga kithi bafana bakithi. Lento obhekene nayo ayizanga kuwe, ayinayo into yokwenza nawe. Lento ize kulento kaThixo ephezu kwakho. Lento ithwelweyo iyafunwa eminye imibuso ilwa nayo. Lento ithweleyo iyalwiswa. Lento ithwele. Hallelujah. Uma bishop izizwe zibona ukuthi sinenkinga, hayi cha mngani wami hlala phansi. Izizwe ungameli sabona ukuthi sinenkinga ngoba kwakuzwakala bamongameli kuma news uma bekhuphuka besuka eGibhithe kuthiwa labantu abakhuphukayo bahamba noNkulunkulu. And uNkulunkulu abahamba naye uyabalwela. Sebulala izizwe eziningi phambi kwabo. BanoNkulunkulu olwayo, ulwa nezinye izizwe. Yilo uNkulunkulu engikhuluma ngaye. Lo uNkulunkulu lo esimkhonzayo, lo uNkulunkulu esimkhonzayo ngesikhathi siba nefavor, siba nezimpi. And ngesikhathi ifavor ikhula nezimpi ziyakhula. Kufuneka zibe usize wefavor. Azikwazi ukuza zikule level ephansi kanti favor igijima lapha yana phezulu. Kufanele izimpi zize zikulevel yakho. Indlela eziza ngayo wabona ukuthi lamahashi eza kima wangenanga kwamakhelwane nabafowethu abazange bawabone, kodwa nanka mina egabadula eqonde kimi ngoba ayingawe into ingento kaThixo ekuwena. Ngishumayela inibazalwane ebusuku, ngashumayela iniphakathi kwenu ebusuku. Mayizizwe zizwa ukuthi laba bantu banoNkulunkulu uyabalwela, thando loNkulunkulu uyabalwela.
yithi uNkulunkulu wabo uyabalwela. Bese sifuna ukuthi yini lento eyenza laba bantu hey kusuka esinye isizwe sithi bazoqhamuka nga silanda umprofeti wobumnyama sithi ngicela ukuthi yongiqalekusela bona bazoqhamuka nga ngizwile ukuthi uIsrael uzoqhamuka kulesikhala ngicela ungiqalekusele bona mawungama nje endaweni ozokwazi ukubabona bese uphimisa ukhipha izwi ubaqalekise ngoba sengizwile ukuthi bayinkinga kangakanani uma uyalazi udaba lika Biliam noBalaki uma le ndoda iqhamuka yo mayithi yababuka iphethe amagama bishop asemlonyeni amagama okubaqalekisa bese uvula umlomo mayithi uvula umlomo ulamahasaya maye uvula umlomo amagama phambane emlonyeni wandoda ithi funa ukushaya into ithi laba bantu babusisiwe uSimakade uJehova uNkulunkulu wabo uyawafaka amagama emlonyeni wezitha ayisuka ayifunze bishop izitha uNkulunkulu zisuka ziplenile zazi ukuthi emhlanganweni zofika ikhulume yithini angiphathi ke ma bishop uswafika kwi level yokuthandaza imthandazo kaDavide uthandaza uPsalm 35 mawuzothandaza uPsalm 35 uthi ingelosi kaJehova ibadudule uSimakade akabadudule uthi yenza indlela yabi bebushelelezi uthi uJehova uNkulunkulu engimkhonzayo akabashanisa ngamakhanda uthi uNkulunkulu confuse izitha zami chapter 35 lapho mawufuka uvela uthi Simakade thatha ihawu nesihlangu uphakame umelane nabantu abamelane nami yabona mawusuthi yenza indlela yabibe bushelelezi mabethi babamba bahlanganisa ngahlangana azasho umuntu athi izinto zama ihlangana zohlangana kanjani wathinta umuntu kaNkulunkulu and umuntu kaNkulunkulu methandaza ebusuku ukuthi uNkulunkulu yenza into zakhe ingahlangani ngiyathandaza ngayithandaza imthandazo obuvaka imthandazo yamagwala ngathi angibuye bishop lalela bishop lo uNkulunkulu engifunda ngaye kuIsaya ungayisabi izimpi ngoba uyakuthanda ukulwa ungayisabi izimpi ngoba lo hamba naye uyathanda ukulwa ungakabika impini akanawo umsebenzi uJehova ngoba uJehova yindoda yempi umthetho wakhe indoda yempi uJehova iqhawe lokulwa uJehova ugibela amafu njengenqola amphatha isibhakabhaka njengengubo afula indlela olwandle uyathanda ukulwa manje thina siyombona nini ngoba yena uthanda ukulwa nathi nasenqaba izimpi sombona nini ngoba uJehova uhamba ifuna lalela umeke wayibona befundisi umeke wayibona uqhamuke sethi buyele emuva ubona impi
ubona impi mase bona impi akasafuna uthi ayimfo kwathwala ayingangawe buyele mufu usho kuJehoshaphat uthi Jehoshaphat kuzolwa mina mfana kithi ndedele Jehoshaphat sengifikile yimini indoda yezimpi yimina ngifuna ukulwa uyathanda ukulwa uJehova uyathanda ukulwa uJehova uyathanda ukulwa ma bebhekene nolwandle olubomvu ufika sethi don't worry Moses don't worry batshele ukuthi le abayibona namhlanje baphinde bayibone imina lo sengifikile indoda izimpi ithanda makuliwa ibise ithi lelifu ekade lihamba phambili ngizolisa ngemuva ngifuna hayi lalela bishop uma uJoshua approach idolobha elikhulu iJericho kwehla isikhulu ukapteni wezimpi uMichael lophethe amabutho ezulwini yehla nje lento yehla nje ihambe ngoba masingena impini bese yehla nje ihambe ingakhulumi lutho hambe phezulu kwendonga zaseJericho athi uJoshua athi ayangisazi-ke lelisosha futhi lo muntu hayi ngeke ayikhona hayi kodwa kulungile hayi ngeke hayi mina ngiyambuza mina ithi iposition angimbuzi ngesikhathi angazi noma ngizwile bishop ngesikhathi sebehlehlile bonke abantu ithi iposition isondela ubuze ukuthi ubani lona bese esondela uJoshua athi ndoda ngicela nje ukwazi ukuthi ubani wena ukuliphi side uvuna thina noma uvuna izitha zethu ngoba uyayithanda impi usimakade usekhiphe uMichael ebesethi uMichael hayi mina ngehlile nje ngehlile ngehle mina njengesikhulu sezimpi zikaJehova emazulwini ithini lento bishop ithi I'm a captain of the army now I'm here and when you see me you must know the whole army is here. Wow, alibonga igama lika Jesu mawubona phela akekho ukapteni ohamba yedwa wena ucabanga ukuthi uMichael wayehla nje hambe evathazele hamba yedwa uthi be careful mawubona amasosha onke umbuso asefikile ngoba uyayithanda izimpi. Uyalwa uDavid useyabuza ubuza kuye uJehova uNkulunkulu nanga amaFilisti ngiphume yini ngiye kuwo Jehova hayi uzophuma David kodwa ungilinde mfana awungilinde iyangichaza lempi ngoba la uhlaselwa amakhosi ayisihlanu onke ahlangene amaFilisti lempi ngiyayithanda ukuyihola ngithanda ngathi unganginika ithuba eDavid lena ngifuna ukuyihola uDavid uthi kulungileke ngizozwa ngawe uzokwenza njani uthi no buka wena uphosa amehlo lapha ehlahleni zamajikjolo uphose nje amehlo naku ubuke lapha ehlahleni zamajikjolo kanti ishisihleli phakathi kwazi inkunzi malanga ihlahla zamajikjolo iyokwenza imanga sihle ho uthi mawubona amakhanda ihlahla zamajikjolo eshayana wokwazi ukuthi sengihambe phambi kwakho mawuyibona leza ihlahla zinyakaza ngendlela ongakazi uyibona zimuva ibuyisa amakhanda eshayana ndawonye wakwazi ukuthi ngihambe phambi kwakho mawuDavid ayibona zishana ngamakhanda abese yamemeza abhudla isihlangu sakhe asise phezulu athi uJehova belperazim usaphumile wahamba phambi kwami unjengamanzi afohlayo nangu uNkulunkulu
ilamasiya uyehelemenda ulamahasaya mayifika akasezukulwa namuntu. Davide fica amadoda abheke phezulu. Jehova uyayithanda impi. Davide nehawu lakhe nomkhonto ufuna ukulwa, akazukulwa namuntu ngoba uvumela uJehova indoda yizimpi. Wathi kulungile hamba phambili. uJehova wathi ngizohamba uzobona wena obuka ihlahla samajikijolo. Kanti njoba ehamba phambili mongameli sengene phakathi kwezihlahla zamajikijolo, into ayenzayo ngithi mina ngiphuma kwaZulu uyayivubela. Kanti uJehova uyayivubela. Ubamba leli sosha athatha umkhonto wala ujikijele kwelanga kubo, abambolela ujikijele kwelanga kubo. Akekho abantu abalo uDavide akakafiki la, kodwa amadoda amakhanda aseginqikile abheke phezulu. Isilwane omdala kunayisuku, uJehova Yawe Jaira, uJehova uBelperasimu usephakathi kwabo. Ulokhu ebamba nje, abamba umkhonto kule ujikijele kule, abambe lo ujikijele kule. MawuDavide ethi uvula ihlahla zamajikijolo yangenthaba, Jehova dlale ngamlani. Obhenge ngisalwa namuntu, uJehova uyiqede yonke impi, ulwe na wonke umuntu. Yini manje engingayenza ukuthi ngimqambele ihubo lokumdumisa, ngimdumise, ngimhlabelele, ngitshele zonke izizwe ukuthi uyiqhawe lempi, ngoba uJehova iqhawe lempi. uJehova indoda yokulwa, indoda yezimpi. Angeke umbone uNkulunkulu mawungakafika empini. Mawusufuna ukubona uNkulunkulu wongena empini, then uzobona uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uzoxabanisa izitha zakho zishane ngamakhanda zizodwa. uJehova uNkulunkulu wakho uyazilwa izimpi, uyangena uJehova uNkulunkulu ayibambele impi. uJehova uyayibambela impi, fakathola ibambe yena, uSimakade ayibambe yena. Mayithi uthi uJehoshafati uthi lalela Jehoshafati ngilungisele yona. Uthi ngenze njani? Uthi thatha ama worship, thatha ama worship ungibekele wona phambili, abese ayadumisa. Mina ngizoyilwa, wena uzobuka. Ngifuna mina wena ubuke. Mina ngilwa ngoba uJehova uyalwa. uJehova umthetho wakhe uyalwa. Wena ukakangizwa, umthetho kaJehova uyalwa. uJehova indoda yempi. uJehova mayingekho impi akanawo umsebenzi. Lalela bishophi, ukuxatshanwe namaFilisti. Ihlakaniphi zamaFilisti namanye amakhosi bahlala phansi bathi laba bantu basehlula, siyahluleka thina nje masiphambi kwalabantu siyahlulwa. Yini esingayenza? Kwavela abanye bathi no, laba bantu banento abahamba nayo, igama layo bathi umphongolo wesivumelwano. Phakathi kwaleyo nto khona uJehova lobalelwayo. Kodwa lelo bhokisi makungaba khona abantu abanesibindi sokuyoliqukula, laba bantu singabehlula, ngoba leli bhokisi lithwalwa amadoda sazi noma isithupha noma u12, kodwa leli bhokisi labo liyathwaleka. Hayi uNkulunkulu ngoyingcwele, uma kungaba khona abantu abakwazi ukuyolintshontsha kuzoba right, bese bethi abantu cha sivolontiya ukolanda lelo bhokisi ukuze laba bantu bezokwehlulwa, bese bayaphuma bafike futhi baphumelele, ngoba uJehova uyakwazi ukukuyengela ophathi.
uJehova uyayengana akuyenge lophathe akucuphela umgoga akubeke la azokwehlula khona awuthini shophi uyamazi uNkulunkulu ukuthi ma ebona ukuthi lo muntu uyabheda uJehova umpedisa kakhulu enzela ukumfaka kwi-judgment. uJehova akamahlulela umuntu ongakabhedi kakhulu ufuna ukuthi abhede kakhulu ebese kwazi ukumfaka kwi-judgment ukuze angasolwa yena ngoba yena kufanele asolwe ukuze bonke abantu babe sesayidini lakhe bathi lento imfanele lo muntu ngenxa izinto azenzile kanti bese phusha uJehova khona abantu abasihlupha size sibone ukuthi lo muntu uhlanyiswa uNkulunkulu. Ayikho lento lo muntu uhlanyiswa uNkulunkulu khona into uNkulunkulu afuna ukuyenza kuye ndizoyenza uNkulunkulu. MawuJehova ecupha umgogo uJehova leli bhokisi angavumi libanjwe nombani walidedela. Walidedela ukuthi abalibambi balibamba balithwala bahamba nalo bangafa bangawa bangenzeka lutho ebadayisa uNkulunkulu. Ngesikhathi uNkulunkulu eyidayisa izitha zakho wena usucabanga ukuthi ziyawina kanti zidayiswa uNkulunkulu. Ayi uNkulunkulu moyingcwele angazi ukuthi ngishumayela ngithini kulabo abantu. Ngesikhathi mawungamazi uNkulunkulu uzumkhalela umsole uthi kodwa uNkulunkulu uyangiyekela uvumelani uvuma nami abantu badlale ngami kanti abantu bayadayiswa uNkulunkulu uthengisa ngabo ngoba ngeke abonakala ukuthi uyakunqobela engakabadayisi kufanele aqala abadayise wena vumela isizini. Uvumela isizini yokuhlushwa kwakho ngoba isizini yokuhlushwa kwakho isizini yokudayiswa kwazitha zakho. Ngeke ukubone ukunqoba kukaSimakade. No, angithi Bishop ngifuna uqedela lento. uNkulunkulu uyasibiza ebese sihluphekisa. Uyasibiza bese sihlupheka sibizwe uNkulunkulu because ngeke akupromote ungakahlupheki. Lalela mfokathwala ubiziwe uJosefa abafowabo bayayazi lento uJakob uyayazi lento ukuthi lo mfana khona into anayo kodwa lento anayo uhambe ngena naye emgodini engena naye emajele unayo ayisele lento unayo uJosefa lento kodwa lento uhambe boshwa nayo uhambe khahlelwa nayo uziboshwa enayo ngoba ufanele kube khona igaba ayiphasa. Unalo leli shazi walithungelwa uyise kodwa uhlupheka nalo ngoba kufanele kube ngazi ukuthi uyahluleka. Avuma uJehova bawuthathe mase bawuthathile bawufaka endlini kaDagoni bavale. Mabethi bafika ekseni bafika uDagoni eshayike phansi bathi ayike nayi lento iqalile lento idelelekile lento ngamaplangwana nezingoshwana kodwa bona manje ukuthi yenzani kodwa akakunandaba buyisana iSuper Glue bese bayahlanganisa bamisa uDagoni bavala eminyango bathi asishiyela. Mabethi bafika ngisasa bamficelele embudwini ingalo ikhumukile zonke nekhanda liphumile kuyena. Kanti yini lento kanti yini le ngayithola salokhu ngayithola ingoba ngizitha yini kanti lena katini lena katini lena katini lento katini lena katini
wena sengiyafala amathempeli yini kanti le bathi hayi asiyeke manje ukuyiqhatha noDagoni asifake amaphalasa endlini zamakhosi amaFilisti bayithwale bayifake enkosini yokuqala yavuka iqhuma amathumba wonke umzimba ukusukela okhakhayini kuze kuyophuma kantini lento bathi hayi kwafika ihlakaniphi zathi hayi qondene umkhuhlane lo weCovid umkhuhlane weCovid asikwazi ukunika leli bhokisi credit engaka umkhuhlane lo phethe inkosi ngoba inkosi sibanjwe umkhuhlane omubi asilikhiphe silise enkosini yaseNorth bafika balifaka yavuka iqhuma amathumba kusukela okhakhayini kuze kuyophuma onyaweni bathi singabe sasho ukuthi umkhuhlane asivume ilento yalaba bantu ilento lento isazokwenziwa njani ma ngimile ngithi ngibambe ipulpiti kulana bazalwane eTemple of Faith uthi umuntu wasezulwini incane kakhulu lendlu ukuba accommodate umsebenzi engiubeke phezulu muntu bona bebethi sebakhile bathi leni incane izobambela imsebenzana eminye yabandla kodwa ama conference alali bandla aya kwenye into manje senze njani no asebuyisele kubo izosiqeda hayi ungiswanga asiyenze njani manje sibuyisele kubaningazi bayo izosiqeda izwile le nto bishop ikhulunywa mangilapha yana kwathiwa lo yakhila incane ikhulunywa mangilapha kwathiwa incane le ngeke ikwazi ukubamba ama conference amathempeli nincane le ayikho le mhlawumbe ngigcizelele ukuthi le njoba besenithi nakhile senithi nijulukile anenzanga lutho lana nisobambela imisebenzi emincane yaleli bandla lena ayikho le eniyakhileyo khuluma izulu mangithatha ipulpiti lathi hayi le akuyona le nincane lena siyakwenye into eyenze njena siyakwenye into enzenjena ipodium iyobe sezansi laphayana ama-screen ayobe ibuka kanje umoya ingcwele no sibuyisele kubaningazi bayo bayithatha bathi kufika ihlakaniphi zathi lento fanele siyisheke singakapheli masibuyisela yabona bonke abantu manje labaphethwa amathumba asithatha igolide nesiliva sibumbe okunye okungamathumba ofunda iBhayibheli kufane nalamathumba asemzimbeni yabantu sikubeke kuyo lenqola edonsa lento bese lento iyahamba ibuyele ezweni lakubo sizothatha inkomazi eyincelisayo sikhumule amankonyane konina hayi moyingcwele sikhumule amankonyane anganceli lezo inkomazi zizodonsa lento weNkulunkulu yini kanti lento zizodonsa lento zihambise ezweni lakubo makukuthi uNkulunkulu lo ekaNkulunkulu lento zizoyihambela ziye ezweni la lento ibhilonga khona thina siyoma sibuke kodwa makungenjalo hayi kokwenzeke enye into base bekhanda inqola bayibophela babeka umphongolo yadonswa izinkabe ezimbili kwabuyiselwa amankonyane eceleni weNkulunkulu ngoba amankonyane ayakhunyulwa mazizodonsa umphongolo ngoba ikwazi ukudonsa umphongolo zincelisa mazizodonsa kufuneka amankonyane abekwe eceleni noma ngakhala kufuneka uhambe uziyosithela uzungabusaweswe ekhala uyoshona eBethshem nomphongolo zadonsa zathi amasimu ahlaza ummbila nanku amabele ngapha lezi inkomazi
uNkulunkulu Bishop ngizobenze njani amasimu ummbila uvuthiwe amabele kodwa lezi idonsa umphongolo azilixoshi ikhaba zikhala iqonda phambili leza zidli abantu ababukelayo bathi inhloboni yeinkomo lesi ayingamule emasimini singamule emasimini kodwa singahli inhloboni lena yeinkomo iBhayibheli sahamba saqonda Bhekani saqonda sahamba zingaqhutshwa umuntu zingaholwa umuntu sayihambela zona zathwala umphongolo zaqonda Bishop uzusiyami isihlanu sengiyavala uthi uNkulunkulu bukani into engiyenza ngenxa yenu uthi ngenxa yenu mfundo Isaya umfundo Isaya uzomuzwa uthi lento ngiyenza ngenxa yenu kunezinto uNkulunkulu azenza ngenxa yakho bukani izinto engizenzayo ngenxa yenu mina Jehova ngiyayivula indlela ngivula umkhondo emanzini langakaze kube nomkhondo khona mina Jehova ngiyavula kodwa lento angisenzeli ngiyenza ngenxa yenu bonani manje izinto esengizenza ngenxa yenu bonani izinto engizenzayo ithi enye indoda engakithi Bishop eshowe yakhelene nomfundisi iza kumfundisi ithi mfundisi kade sikhuluma la nonkosikazi sithi sizokucela ukuthi usize usiphe ama contact ale company yama security egada kwakho ngoba manje nalabo abantu abagadela ubathembekile baba khona la kwakho zonke insuku ngo6 o'clock sicabanga ukuthi mase sijoyina ke nathi sifuna icompany sicele yakho abese umfundisi apheke phansi athi awu makhelwane ama security athi ama security baba lawa gada la kwakho athi awunkosikazi nangu makhelwane ethi sinama security uthi bazocela ukuthi nabo bagadelwe yiwo angazi ukuthi ngithini uthawu umfundisi bantu sobakhokhela nathi sifuna ukujoyina ngoba sivama ukuhamba nonkosikazi nezingane ukuthi nathi basigadele bese bheka phansi umuntu kaThixo athi kodwa ngizothini inkosikazi mhlawumbe ngithi zingelosi Bhekani izinto asangizenza engizenzayo ngenxa yenu senza ngenxa yenu ngizenza ayi lithi iBhayibheli Bishop laba bantu mabenqamula ihlane mabelambile badla isinkwa seyingelosi bhekani izinto engizenzayo ngikhipha isinkwa ezulwini esidliwa izingelosi ngisinikeza abantu emhlabeni basihle bhekani manje izinto engizenzayo ngenxa yenu uthi umfundisi anginayo ikhampani kodwa kungenzeka ukuthi zingelosi uthi makhelwane kodwa bane uniform futhi basuka behlomile bafika ngo6 bama ngapha nangapha kwegate imoto yabo ihlala ibhake lapha phansi kwesihlahla ake nibheke manje nongogo izinto engizenzayo ngenxa yenu bhekani ukuthi ngensani kushushovu uNkulunkulu wenu athi ababonanga
abangenzelwa ngibona ababonayo. Sibona umakhelwane Bishop. Asibonwe yithina. Ngoba khona izinto uNkulunkulu asenzela zona, azenza ngenxa yethu. uJehova uNkulunkulu wethu masiphuma uthuma izingelosi leze lithi iBhayibheli zimoya ekhonza abangcwele zihambe phambi kwethu zihambe emva kwethu. Mawumfoka Jese ebona izulu lokhu limnakile wagcina sebhala wathi surely goodness and mercy shall follow me. Wathi le madoda ayangilandela ngilandelwa ugoodness ngilandelwa uMercy. Mangithi ngena emotweni uMercy ungena qala ugoodness angena vala umnyango. Bhekani izinto. Gqoka uniform. Gqoka uniform. Bishop ingene kwami emini ilanga libalele ngo-12 emini ngaphithana ikhanda. Mangena endlini qhamuke Israel Mall igate lakwami livuliwe ngani imoto eblue. Mayingeni ngishona ngakaleft yachophela iyaphela engilindile nansi imi lapha emhlophe. Ngingena endlini ngithi baphi kanti laba bale moto eblue. Bathi ayi eblue ayifikanga. Ngisho into yamanje Bishop bathi hayi eblue ayifikanga ma imoto efikile kaMamnyembe nansi. Ngithi Mamnyembe iphi imoto eblue engene lana? Uthi ayisanga ingene. Ngithi hayi imoto eblue ngibonile njoba ngena mina angilivulanga igate ngoba igate livuliwe kungena imoto eblue yashona ngakuleli side elingapha ngaphuma ngazungeza umuzi ngathi weNkulunkulu ngenzani nabo abantu basezulwini behambe emini ilanga libalele. Ngikuphi kanti la ngikhona? Bhekani izinto engizenzayo. Bhekani izinto engizenza ngenxa yenu. Bishop elinye ilanga sasihlukana entshukumeni endleleni ngamiswa umuntu. Manje angithi kuthiwa kumgqibelo masihlukana entshukumeni ngangicabanga ukuthi iNazaretha ngoba wayigqoka ishirt elimhlophe nebhrukwe elimhlophe. Cabanga ukuthi iNazaretha liphuma enkonzweni. Fika lo muntu wesanga kumina kwi-driver seat wathi wangakhuluma wajikela kwi-passenger seat wafula umnyango wangena emotweni yami. Ngathi ngicela ukubuza ukuthi ubaba uya ngaphi. Wathi ngiya ngapha ngasemandeni. Ngathi okay baba. Angithi nami ngiyakhona ngasemandeni. Mayingena lo muntu ehlala wayesekhuluma izinto zasezulwini. Wathi umuntu emhlabeni ufika beyinto aphume ezulwini eyiyo. Wathi umuntu into ayenza emhlabeni ileyo nto asuka ithunywe ezulwini. Lento wayinikwayo ungayeki kuyofa abantu mawuyeka ngoba kuyona yakho lento kuwe wayinikezwa ezulwini. Wakhuluma ngabopheka ngangakwazi umbuza ukuthi sibongo ngokwabani ithini into yakho nalesinko siphethe ngoba uphethe ulofu wesinkwa lo baba. Uthi uyabona nje mina abami balindele sisinkwa engisiphetheyo ukuthi ngofike banikeze sona bese bedla nawe othunywa kubo balindele nto ekuwena ukuthi banikeze yona. Ngahamba nomuntu ungazi ukuthi wasezulwini. Angithi yabo Bishop uyawazi umhlaba masibheke emandeni siyowela uthukela. Ngathi bengicela ukubuza ukuthi ubaba ngizomehlisa kuphi. Wathi ungangehlisa egarage. Inkinga ngase ngwabona amehlakhe mangiphendukela kuye uBhekani. Mangena egarage total garage emandeni ngipaka imoto lo muntu afaka ikhanda phansi avula umnyango wemoto mayifulathele ethi wa disappear. Ngaphuma emotweni ngaphenduka uhlanya ngamfuna ngabuza abafana basegarage umuntu lo kade ngifika naye lo baba ogqoka izinto ezimhlophe. Bathi no ma upake wedwa la ufika wedwa la bengizokwehlisa umuntu. Bathi akekho umuntu ofike naye ungena wedwa wapaka imoto. Ngithi no bhekani izinto. Bhekani izinto engizenzayo ngenxa yenu. Kunezinto uthi uNkulunkulu Bishop mangivala
ningabe nisakhuluma ngeinto zaqala. Cabanga ukuthi kuzwakele. Thina ngabe nisazindla ngazo. Zonke ezinye enasibona ezanehlela bonke ubukhuni bonke ubunzima enabona uthi ningasakhulumi ngabo ngoba bheka ngenza izinto ezintsha. Athi bonani ke manje ziyaqhamuka. Njengamanje kuqhamuka izinto ezintsha. Nawe ke wokwedlula eyintweni ezindala. Udlule. Ngoba yokubulala nawe into yokuhlala eyintweni ezindala. Nawe wokwedlula ngoba lithi izulu bheka ke manje sengenza izinto ezintsha. Ningama ngenyawo sithandaze sengenza izinto ezintsha. Manje ngenza izinto ezintsha. Ngiyavala Bishop. Ngibuyela la. Ningamncishi uJehova ithuba lokulwa. Hayi mina Nkosi yami futhi mina ngicabanga ukuthi ibhadi angazi ukuthi abantu bangizondelani kangaka. Nikeza uJehova ithuba lokulwa. Ufuna ukulwa. Umthetho wakhe yindoda yezimpi. Yiqhawe lokulwa. Uyayicinga impi ma ingahlangani ayihlanganise. Yena uNkulunkulu ayihlanganise ngenxa baba yokumazi uNkulunkulu kukaDavide. Mayisemazi kahle uDavide. Uthi uDavide nombishop uJehova uyangidekela mina itafula. Mina nje ngizalwa uJesu mangizodla wendlala yenu uThixo. Ngidlala itafula phambi kwami. Kodwa inkinga yami qala phuma yongifunela izitha. Umthetho wakho uyafuna ukubukwa. Uyafuna nje ukubukwa. Abukwe abantu. Athi uDavide awubheka izitha zami. Sesifikile etafuleni uJehova endlalile. Woba uyathanda ukulwa. Uyayithanda impilo wasezulwini. Uyacabanga nje bafuthi uJehova ngendlela athanda impi ngayo usabambele uLucifer iqubu. Uthi usazohlangana naye. Uthi basazohlangana. Cabanga nje phela balwa kakhulu. Kodwa uJehova kadelanga. Akadelanga impi. Uswaze walungisa indawo. Wathi kuyoba sesigodini sasemaGideons sohlangana khona. Uthi siyodilizana sisuka phezulu entabeni yemnqumo. Sehlisana sibheke ezantsi ngize ngiyomchitha ngimphose echibini elivutha umlilo. Usimakade ufuna ukulwa. Umbamba ibhambari umbekile. Ulokho ehamba nje umjeqeza emphosiso. Ethi wena Lucifer ngizokubamba. Siya emaGideon entabeni siya phansi. Siyobe sehla entabeni yemnqubo sihuza sidudulana sibheke ezantsi. Wena ngoze ngichithe egcineni ngiyokubamba sangibasile. Nali ichibi lomlilo ngiyokujikjela kulo ngoba uyathanda ukulwa. Ningamncishi ithuba lokulwa. Ma usuku lento esikuyo wethenjwa uNkulunkulu. Ngezimpi lezi zimpi lezi it's not about you, it's about yena ukuze kukhazimliswe igama lakhe alikhazimuli uma ingekho impi. Kufuneka impi kuliwe bese uJehova ayakhazimuliswa. Lalela ke ngikunikeza isiqiniseko ngihlale phansi uyanqoba.
kanjani? Yangoba. Ithi le ndoda ekade ithi yabaqalekisa ithi yey laba bantu uma ngimi kude ngibabuka ngiphosa amehlo ematendeni kaIsrayeli athi ngibona uSimakade ebuthise phakathi kwabo evele njengeyimpondo zenyathi akekho umuntu ongalwa nabo athi ubani ongabala uthuli likaJakobe ngoba laba bantu abakaJehova uphakathi kwabo uvele njengeyimpondo zenyathi equbisile nje mfana kithi equbisile nje elinde okuzayo ematendeni kaIsrayeli libuthisile nje izulu libuthisile nje ligungubele athi yalunguza umprofeti athi mangibabuka in the middle of them ngibona ngathi kuvela impondo zenyathi kanti inhloboni yabantu laba yini kanti lena uyanqoba asithandazeni mathempeli uthi I am the winner in Christ my Lord. I am the winner In Christ my Lord. noma sesivithikile kodwa kusalayo uyanqoba kaza sithele ngehlazo egcineni uSimakade uyanqoba azokwenza uyanqoba awuthi I am the winner In Christ my Lord. awuthi like a social uyanqoba yena egcineni zonke ibongo ezakhe ngoba uyanqoba yena akanibhekeke izinto azenzayo ngenxa yenu. Hallelujah. Jesus. Mambreka shikoseta. Oh Jesus. Indarabosi mambreka shinde. Thank you, Jesus. We bless you, Lord. Thank you, Jesus. Spirit of the living God. Ake siphamiseni izandla ebukhoneni benkosi. Ake siphamiseni izandla ebukhoneni benkosi. He's worthy to be praised. He's worthy to be praised. God has a tendency of not speaking sense, but speaking faith. Uyathanda ukuyikhuluma into engena sense uNkulunkulu. Number 2, uNkulunkulu akakhulumi ngawe, ukhuluma nawe. Problem yokuthi siphuthelwe izinto zethu is that when every time uNkulunkulu akhuluma nathi siveza ama issues wethu ngiyavala. uNkulunkulu uthi ingelosi ifika kuMary, Jesus ithi uzaba nomntwana ogama linguJesu. Uthi uMary izakwenzeka kanjani ngoba isizathu anginandoda. Akakhulumi ngawe, ukhuluma nawe.
akakhulumi ngesimo sakho, ukhuluma nawe, because into is about the kingdom, not you. Now njengoba esilwa izimpi zethu, usikhomba ubukhulu bakhe. Ingqondo yethu incane ayikwazi ukubamba ubukhulu bakhe. Can somebody shout amen? Can somebody shout amen? uNkulunkulu une-tendency yokungathi ukushile. Uthi umpostoli uyakushiya uhlupheke, isimo sakho size sibole. Akakwazi ukudila nento yakho xa isesencane, nabantu besesefew. Ufuna i-multitudes, people who are going to testify that ifile into kanongogo, ibonakale bonke abantu bakhulume ngayo. There was a furniture shop Maskula, kwakuthiwa yi-town talk. In a slogan, kuthiwa all towns talk about town talk furnitures until i-issue yakho kuze kukhulunywe ngayo. uNkulunkulu uyathula goqa izandla mase ibolile bonke abantu beyazi, uya-intervene azokulwela. Abantu sebebaningi, ujahe kakhulu ngecondition yakho, basefew abantu abayaziyo. Yaziwa ngumakhelwane lo ngapha nalo ngapha, sisi akakasovela, uyayithanda i-show off uNkulunkulu wethu. Wena i-followers zakho ngale condition yakho, they are very few. Wait until they are multitude. Athi kuDavid udeka itafula. Uma izitha seziningi, ukhona umuntu engikhuluma naye ebusuku. uNkulunkulu ufuna ukukulwela. It's just that the number of the people abakubhekile basese few. Wait until the multitude knows about your condition, then God will intervene. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Uyayithanda impi, ufuna ukulwa ngoba indoda yempi. Nalabantu abalwa nawe. The problem is that bazalwane siyathanda ukungalwi. Siyasaba. Siyasaba ukulwa ne. Ngifuna ukuthandaza. But kune group ezimbini ezikhona la. Ngifuna ukuthandaza bazalwane. Lithi iBhayibhile, there were 10 virgins ezazilindile. Now njengoba silindile apostle, sisigroup ezimbini zabantu, siphethe oil sonke, siphethe nezibane sonke. Yayizwa Bishop? Now but kukhona enye group la ene extra oil khona la, because laba abantu be extra oil babheka ukuthi I wonder lo nyaka ka 2022 ibizwa into the conference SWAIC. I wonder kule conference ye SWAIC ka 2022 uma ngingayi le oil enginayo iyongilasta na azaphele u2022. Ngoba kungenza ukuthi yes oil nginayo, but is it enough for me to wait? Ngoba izinto zokuthiwa ezenzekalayo njengoba kwakuthiwa uKristu uyabuya masiqala ukusindiswa, akakabuye. Akakabuye ngempela simlinde ngezibani. But nansi into eyenzakalayo, uma engekabuye bakhona bahambayo. So either way you need to be ready. Awungizwa? Uma uKristu engabuyi kukhona bahambayo. Kungenze kuhambe engekabuyi. So you need to be ready either way. Uyabuya noba kabuye. Now i-oil yakho ingenze ukuthi incane kakhulu ukuthi ngalesikhathi engabuyi ingakusustaina until abuye or until uhambe. Now when
kwenziwa lo conference njena kuthelwa i-extra oil ezibanini zethu ngoba asimazi uzobuya nini. We need an extra oil.